Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fixed Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu uthando nesimbo kanye nalamanye ama-TV shows engiyenze sixoxe ngayo siyaxoxa. Guys, ngoba ke namhlanje ngathi usuku lukhona ngizoba nani sizobambisana siyaxoxa futhi. Ku-previous video ngiveze ukuthi why uSibindi esha kangaka kungekho mhlambe noma u2% ozwelayo. Indlela acommente ngayo engamukelekile. Njengoba ngithi ke ayamukelekile kuSibindi nala kimi ayamukelekile futhi. Okwami ukuthi masikhuluma nge-TV show kune storyline. Si-analyze lento eyenzeka ku-TV, indlela abakhuluma ngayo, i-behavior yakhona ayingafiki la sesikhombana khona. Ngoba uSibindi ethe iXhosa ngilungisa leyo part ukuthi umuntu umXhosa. Njengoba uSibindi ethe iXhosa akusho ukuthi sengizovuma la kwi-comment section ukuthi inzule. Ngithe inhlonipho phambili. Ngathi ke uSibindi ushawe ileyo ndawo wanganaka. Angazi noma akanakanga noma indlela akhuluma ngayo noma usekujwayele. Kodwa ke mina ngiyakhuza lokho. Ngiyakhuza yebo ukuthi asihambisani nakho, asikuvumelani futhi nakuye. Angazi ukuthi ubecabangeni noma uyayicabanga ukuthi ishow yabo ngoba ibe-based e-KZN, based in KZN, nabo babona ukuthi mhlambe kune group ethile ebabukayo ihambisane nama-views abo because lena uyisho kwi-short clip. Kodwa ngoba uyishilo sizocorrecta leyo part, hayi ukuthi lana sengithi ke you can say whatever. Uyayibona leyo nto. Angisazi isingisi guys, yabo kuyangishaya ungasazi isingisi. Ukube ngazi isingisi bengizoyisho lento le kahle kamnandi inele khaqe. Ifithe nje ibe usize wakhona ukuthi asihloniphaneni sikhulume nge-storyline. Ayingafiki futhi la usuzala ngathi khona uya gatekeeper. Mhlawumbe usuthi wena umZulu nomXhosa guys anizosikhethela kothandweni. Othandeni nje phumani ke eindabeni zethu zomathandana. Inhliziyo nje awuzukazi ukuma laphayana ke ube ingelosi eceleni kwaSomandla ukaSimakade uthi umZulu nomXhosa ngeke hayi phuma lapho quick fast phuma yabo nje crush yami lo yabhuti ngeke ngimtshele ukuthi usebenza lapho wena usenimazi sengimchazela nale yanto kuyamfundisa yomshado ukuthi wathini lo yabhuti lo womXhosa ngaye ngamuzwe ekhuluma ngathi lo ngingamlalela mina ekhuluma u12 months onke yabo yonke lot ngibuka ukuthi yini engayibekezela indlela akhuluma ngayo umqondo wakhe kwase kuba ukuthi ke manje usebuye emshadweni ngathi hayi ngeke uxoshwe yini emshadweni yabo ngase ngiyikhethele mina lo yabhuti umXhosa amalipsi akhe ngingayiyeka ngisho ukuhleka lokho engikuhlekayo yabo ngayeka nje nokwenza izinto ezingacacile njengoba ngilana mengasishiya phansi kwalo channel yakho ngiyanidikila mina ngalo yabhuti. Kodwa kwase kuba khona lo line oqhamile lo ukuthi ke uyawukrossa noma awukross ubuyiswe yini emshadweni yabo ngama lapho bengisathi ngisazongixoxela ngendaba yomfundisi ukuthi ke wayethini kumantombazane ngomshado na echaza ukuthi ke amantombazane engajahi umshado ebukisise inani noma iphakethe eliqumbile. Kodwa ngoba yini indaba yomfundisi ngeke ngixoxe kodwa lana ke le video ukuthi ke akuvumelekile ukuthi iXhosa akuvumelekile ukuthi inzulu noma ngabe ubani waqhamuka nalokho akusale kuye thina asikwazi sifundisekile and siyakwazi ukufundiseka siyafundisana siyakhulisana ilapho ke indaba ebengikuveza nje ukuthi why enethwa yimvula. Imvula zimnetha nje usesuke wa-attacker isizwe sonke ngegama elilodwa. Iyafana ke nalento mawuzothi ke inzule awusasho kimi sekuzovele kuqhamuke omalume kuqhamuke obaba uyabo manje mina ngivala leyo nto ke ngithi ayilungile asiphathaneni kahle sikhulumiseni kahle siphambane ngenkulumo siphambane ngama-views kodwa singa-undermine
omunye nomunye. Right, ilento engishoyo. Ama-views azohluka. Ukucaciselana ngezinto kuzohluka. I-behavior izohluka. Kodwa musa uku-undermine omunye. Musa ukudelela nawe ufuna ukudelelwa. Ayikho into ekuthiwa yinzule, ayikho into ekuthiwa yixhosa. Umuntu umZulu, umuntu umXhosa. Lapha-ke sengiveza khona ukuthi uyilahle kuphi. Uyilahle ngokuthi use-stage somhlaba, use-stage eSouth Africa, la amehlo emaningi kakhulu. Lana-ke sekubizwa khona ukuthi akwenziwa ama-corrections. Yilana-ke senginivezela khona ukuthi nibona nje kuvutha kanje ubani ovulile ukuthi-ke wozani ningishaye ngoba usebathe uphakamisa ikhanda liyashawa nje ikhanda. Khona ukuphosta we-guys ubephosta kangaka before? Hayibo ngizama ukubamba ukuhlala sengikhathele Nkosi yami. Ukuphosta ukuvela ku-social media ubevela kangaka? Uyabona ukuthi kuyahlukana, yabo nje yona vele eyababili ngeke uyazi ngqo ukuthi ihamba kanjani. Into nje engixabana nayo indelelo, ukuba disrespectful ilokhu kokumbekela ekhona manje. Mhlampe-ke akabonanga, angazi uma guys ngeke una 23 akabonanga kanjani. Ngisho khona la abasebenza khona beshuthe ishow akakwazi ukuthi mhlampe-ke kuzoba ukuthi i-production team yabo amaZulu kuphela uzoba nalamagama. Base stage sase-South Africa eMzansi Magic. NguMzansi Magic. I-stage somhlaba. So awukwazi ukuthi uzoma phambi kwa-100 and bani viewers ushumathanda. Yileyo nto engixabana nayo kodwa angisho ukuthi le comment section sengivulela ukuthi lwanini. No, benginika impendulo ukuthi why kunje okube nje kwenzeka kanje kuqale bani ngokwenzani. Ngiyayazi lento ngangayibona ku-Show D ku-Ayanda Ncwane sengikhohlwe ukuthi wayetheni kodwa ngiyazi ukuthi naye washo into ecishe ihambe khona la. Kwaba ukuthi mina ngathi hawu ku-TV yabo ezinye izinto eniyikhuluma emakhoneni niyikhuluma mhlampe kube into yasekhaya nayo futhi elungisekayo ngoba ngempela ukukhuluma kabi kufanele ukuqaphele kungakumoshela izinto eziningi. Kodwa-ke angibhebhethekisi inzondo nodlame nokucwasana. Also-ke ayinizi ukusikhethela ukuthi sithanda bani masezothiwa umXhosa nomZulu. Kahle anazi ukuthi sijabula nabo anazi ukuthi bajabula kuphi. Uyabona mase-ke sekuziwa lana-ke enhlizweni. Hayi enhlizweni-ke phumani ma-ewe asiphumeni sonke enhlizweni. Ya nawe ungasho nje njengoba usacasukile ucasulwe usibindi uthi mina umZulu uzoshada naye mase ukhona okuthandayo ngokweqiniso nomzwayo futhi uthi hayibo singaphilisana nawe yabo loyo hawo singakulalela wena ukhuluma 12 months wonke loyo yabo loyo hayibo cha ngingalala mina eceleni eduze kwakho yabo loyo. Manje-ke lapho thina singeni kuleyo ndaba thina esingena kuyo nesikhuza kuyona ileyo ukuthi asinga-underminani guys. Asixoxeni ngama-TV shows, sixoxe ngey'ndaba ezisihlanganisayo kodwa asingabukelani phansi esikhombane. Asihloniphanini. Kuyenzeka, ku-possible. Hayibo kithi ku-possible. Kungenzeka ukuthi bekungenzeki before kodwa kithi ku-possible-ke. Nami nje ngimlapho ngithi ku-possible. Kodwa kwenhliziyo phuma darling phum. Ngoba ngeze usikhethele-ke lapho. Nami futhi ngeke nginikhethele. Nje ngisho abazali-ke nabo bayahluleka ukusikhethela. Kodwa noma sesifisa sengathi bengasikhethela manje ngoba kuthiwani le sound le eshuthi kushona phansi ethi shigugugugugugu phansi. Hayi khona kodwa futhi hayi nazuthi siyajaha niyajaha mina ngu-Antweni phela niyajaha lindani nje nani yabo. Ngibulungisa nje impilo yakho ufunde wenza izinto right ujabule kahle. Mhlawumbe uyothi ungena ama-office ashaya umoya onjani uhlanganeke naye uyabo
othi uma nihlangana naye e-ofisi nibukane kathathu, yabo. Ngeke sinikhethele othandweni, esixabana nakho ukungahloniphani kuphela. Ngisazoyenza enye ividiyo efana lena-ke ichaza kakhulu ngendaba yama-viewers. Ikhona la isala khona engithanda ukuthi ngiyilungise, kodwa ngishilo ukuthi angakabi serious. Ningizwe kahle, mina ngiyathanda ukuthi sidlale nani, sihlebeni, siphinde sifundisane. Mase sifundisana sengiyeza ngisho ukuthi seyisukile-ke njalo siyafundisana, wozani lapha etafuleni, beka sizwaneni. Kamnandi kanjani? Hayi le ngxabano nibanga into engathi shu. Hawu kahleni bo. Seningaze nithi ngeke ashade. Kusazoshadwa, khululeka kusazoshadwa. Abathandanayo, yebo. Nabahlanganiswe into eyodwa, bebe nama-plans afanayo, nama-goals alondelanayo, nama-vision akwarathu komunye, bashade-ke. Singaze sithathe siyibeke ngokuthi i-tribe, yabo siqale-ke siyigruphe, phumani lapho, phumani. Hayi, phumani. Anihlalanga phela eduze kwaSimakade, senazi iy'mfihlakalo. Nokuthi inhliziyo kabani idalelwe bacha. Ngiyakhuza-ke kuloyo moya. Kodwa-ke ngiyabonga nge-support guys, ngiyabonga kakhulu. Cha bengingazazi nami ukuthi nje. Nami-ke ngibuye ngimangale. Ngibuye ngiyimangaze darling. Ngiyabonga nge-support. Bye.